Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Indlunkulu kaZulu ikhuthaza ukuhlolwa kweintombi. Useboshiwe wetekisi ebulala abafundi eMgungundlovu. Kanti kukhuzwa ulaka lomphakathi eBaqulusini. Nina bakambombo omnyama indaba ze1KZN TV zifunda ukuphilana kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Lo ukhulumela ngendlunkulu kaZulu umntwana waseyibindini uThulane Zulu uthi isiko lokuhlolwa kwezintombi isiko elidala la kwaZulu eliqinisekisa ubungcwele beintombi ukuthi azikaze zizibandakanye yini ngokocansi. Lokhu kuza ngemuva kokuthi inhlangano zamalungelo abantu ziveze ukuthi izingane zamantombazane ziyahlukunyezwa uma ngabe ke zihlolwa ubuntombi. Isiko ke likaZulu ukuthi izintombi zihlolwe ngaphambi kuba ke ziye emhlangeni. Umntwana uThulane Zulu uthi odabeni oluthinta ukuhlala kwezintombi akaphikisane nomthetho kodwa ukuhlala kwezintombi kulisiko likaZulu elidala. Angilwi nomthetho iAct le engishilo ngathi eka Act number 38 ka 2025 akukho lapho engiyolwa khona nomthetho kodwa ngikhuluma ngesiko lethu. Ake ngithi nje umzali akaphoqi uthatha ingane yakhe ayise konomehlo nayo ingane futhi ayiphoqiwe. Ungathatha ingane yakho uhlale ekhaya ingayi uyohlolwa akekho futhi ozokukhulumisa kodwa amasiko afana nomhlonyane mhlambe nomemulo namanye amasiko anjengalawo angcwele ikakhulukazi umhlonyane ilesikhathi ingane ihlosa uma ngenza lelo siko lomhlonyane lingcwele angikwazi ukuthi ngenze lelo siko ingane engayihlolile ukuthi iphilileni ebuntombini bayo. Isiko lokuhlolwa kwezintombi libalulekile kakhulu ke esizweni samaZulu. Awukwazi ke umzali wemsamo uyokhuluma ngengane yakho okade uyikhulisa ungazi noma igcwele ebuntombini noma ayigcwele ebuntombini. Kufanele wazi ukuthi ngenzela ingane ngesigaba sokuthi vesa igcwele ebuntombini kodwa ngenza isiko nje. Kufanele wazi ngenzela ingane esigabeni sokuthi igcwele ebuntombini ngakho ke izinto zakufanele ihambe ngalendlela. Njengoba nje kwenzeka ukuthi uma ngabe ingane ingasayanga emkhosini womhlaba kodwa iyangena kumkhosi wezivivane. Lezo zinto zehlukene. Lengane isihlulekile ukuyigcina njengentombi kodwa futhi silwa siyilahle lengane siyayifaka komama nakomakoti ebezivivane ngoba sakhe isizwe la. Undabezitha uthi noma ke ishawa imithetho kodwa ke ayingaphikisane nesiko njengoba eminye yemithetho eshicilelwayo elimaza amasiko. Okwenza ukuthi ngithi anifuni ukuthi lezi ngane ihlolwe ingoba nithi ayiqale sezina 17 uzoyiqala kanjani futhi kusho ukuthi senithake kumeke manje lento yobuntombi ke kulindwe izingane zibe na 17 omama ke begoqa izandla nje ke hayi isakhula zeza ku 17 niyayibulala impela lento lena yokuhlola kweintombi futhi niyibulala kabi ngesandla zikahulumeni ngoba uhulumeni masha umthetho uyakhulunyiswa umthetho uyalungiswa msana ukucindezela nisebenzise umthetho kahulumeni bese nicindezela isizwe samaZulu ungathi manje uhulumeni wenza kabi kanti yini implementa ama-act no implement wrong. Stabeni ze1KZN TV ngengusamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Kubi ukuthi useboshiwe umshayeli wetekisi ethutha izingane zesikole yenzeke ingozi kwashona abafundi ababalelwa kwabahlanu eMbali eMgungundlovu izolo. Lokhu kuveza kungqongqoshe wezokuthutha kulesifundazwe umhlonishwa uSiboniso Duma ngesikhathi ke ehambele indawo yalesi sigameko. Kuona-ke lo mgwaqo ke kuphinde kwenzeka enye ingozi namuhla ephethe ngokuthi itekisi ibilayisha abafundi yovimbeka odongeni olubiye umuzi ongasemgwaqeni. Umndeni womfundi odlule engozini yetekisi abebehamba ngalo beya esikoleni eMbali uthi ubone esikhundleni zokuxhumana ukuthi akasekho emhlabeni kanti uthi abantwana bebemthanda umshayeli wabo uthi kungenzeka ukuba ubengagcwele kahle ekushayeleni. Uluthando Zaca umzukulwane wami sithole izolo kuqale nje ku social media qala sanga understanda until ke uthisha omkhulu wangifonela emveni kwaloko ke sasiyaqala siyalandelela. Indaba zokudlula kwaLuthando zibe indaba ezishaqisayo kakhulu ebesingazilindele ukuthi kungenzeka uLuthando besemncane ingane eziphethe kahle
impilo kaLthando bengathi umuntu oneminyaka ewu10 ebena 16 ubengayena umntwana ojahe izinto zobudala so ke zisishaqisa kakhulu indaba zokudlula kwakhe emhlabeni. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi bazosheshisa uphenyo. So silandele isimo kahle siyobe sesiyayitshela imndeni ukuthi empilweni kwenzakaleni kuzona zonke nje ileyo ayizolo naleya namhlanje isimo sakhona ukuthi sazi sibe kahle kodwa mekufanele kube khona abantu ababoshwayo sicabanga kuba ngcono ukuthi umuntu osuke esenzweni esimene nje kungabi i-culpable homicide kube i-murder so that bezosaba abantu ukuthi bahambe ngeemoto ezingekho emthethweni bezosaba futhi abantu ukwenza noma kanjani so kubalekile ukuthi umnikazi wemoto nalo kade shayela imoto bonke kufanele sikwazi ukudila nabo kule mphefumulo sesiluzile kuba isimo esimzima kakhulu. Okhulumela amaphoyisa omgwaqo KwaZulu-Natal uthi ikhumbe yenza ingozi namuhla ekseni emgwaqeni ofanayo nalena ingozi yezolo ayikho esimweni. In this instance you can see that udriver ke waletekisi uzamile ukuyibamba itekisi and siyabona ukuthi umsebenzi wakhe awenzile ube impumelelo ngoba nakho abantwana abalimele bathola imkhuzukwana kodwa ngiyayigxeka indaba yaletekisi ethatha abantwana uma ngabe uyibuka nje azikho esimeni esikahle ngehlo nje lakho akudinga ukuthi uzobe uchwepheshe uzubona ukuthi itekisi isesimeni uyayibuka nje ngehlo lakho ubona ukuthi letekisi ifanele ukuthi layisha abantwana nomlayisha umphakathi for reward. Abemboni abamatekisi bathi omalume abavunyelwe ukugxoba izimoto. To think ukuthi imoto yango94 nemoto yango96 ingaba perfect kuzanywa by all means omalume yebo banephutha nalapha of which ingozi into eyenziwe iFord Ranger into eyenziwe omoto into eyenziwa yini so njengamanje kugatshwe ngokuthi nje isikwele sikaMalume so esicelayo ukuthi uhulumeni siyacela ukuthi angenelele ohlelweni lokuthi omalume akabagxobise imoto kuze bakwazi ukuthi bashintshe ngoba njengamanje sekucacile ukuthi ke sisenkingeni and njengamanje abazali abazuthemba umsebenzi womalume and umalume njengamanje ngikholwa ukuthi nje into engafisa ukubona umphakathi kwalenkulumo esikhulumayo nje asazi ukuthi ifika kanjani ngoba kuzobe ngathi siyazivikela ekugcineni umsebenzi. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Ngqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi uhlanganyela nomphakathi waseMondlo eNhlanela kaMthaniya ukuba kayixoxisane ke nawo ngeyisombululo abangaqhamuka nazo odabeni lukagesi. Lokhu kuza ngemuva kombhikisho wabahlali bakule ndawo abebekhala ngokucishelwa ugesi. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngezokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThula Sizwe Buthelezi usekhipha isixwayiso sokuba kuyicala ukubulala ingqalasizinda kahulumeni. Ukholele ekutheni kushiswe ama-ofisi kamasipala kushiswe neyinqalasizinda. Siyawuxwayisa ke umphakathi kakhulu ukuthi ukuphula umthetho ukushisa impahla kamasipala ngoba ukushisa ibhilidi ngeke kubuyise ugesi osuku usucinyiwe. Ngalo futhi lolu hlangothi sikwazile ukuthi sixoxisane namakhansela ukuthi kube kuhle phela ukuthi uma kukhona uhlelo oluhlongozwayo oluzothinta abantu babe ingxenye yokulixoxa bafake nayo imbono yabo. Uqhubeka ngokuthi baxoxisanele nomphakathi kanye namakhansela odabeni likagesi. Sivumelene ke namakhansela savumelana nomphakathi ukuthi sazoqhubeka silidingide udaba lwaseMondlo ngoba lithinta kakhulu ukucishelwa ugesi. Kube nenhlanhla ukuthi phakathi kwethu kube khona inkampani yakwaEskom ethinteka kakhulu kulolu daba. Sinethemba ke lokuthi zikhona ixazululo eyinqala esokwazi ukuphuma nazo ekulekeleleni umphakathi waseMondlo kodwa nomasipala nawo ukuthi ukwazi ukuqhubeka ukuthi uphakele ugesi ngoba ngeke wakwazi umasipala ukuphakela ugesi kube bengacoshi lutho ngalokho ngoba lokho kuyokwenza ukuthi umsebenzi ufadalale. Ube eseqhuquzela ukuba umphakathi ulingenele uhlelo lwama-indigent. Kunohlelo lukamasipala ikakhulukazi elithinta ogogo asebethola izibonelelo ukuthi labo bantu kukhona uhlelo lokubabonelela ukuthi bengakwazi nabo ukuba ngaphansi kwencindezi efana nabo bonke abantu abasakwazi ukuyisebenzela. Ngakho ke siyabaqhuquzela nabantu bakithi ukuthi lolo hlelo bangene ngaphansi kwalo okuthiwa i-indigent program bakwazi ukulekeleleka
ngalolo sizo. Khona manjalo uveza ukuba bazibophezele njengomnyango ukuba beqeqeshe intsha yasemondlo ngamathuba omsebenzi. Inkinga enkulu ekhungethe abantu bakithi ikakhulukazi emakhaya nasemalokishini ukuswela kwamathuba emsebenzi. Ngakho ke nalapha emondlo ebesikhona inkulungwane nezinkulungwane zabantu abasha abangasebenzi okumele ngabe bayasebenza. Siyibophezele ke njengokhokho ukuthi kukhona uhlelo esoqhamuka nalo ngokubambisana nomasipala ukuthi kube khona abantu abasha esibathathayo baqeqeshwe ngamakhono bakwazi ukuxosha ikade eziko. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemondlo. Ukuqhakanjiswa kwamakhono kanye namasiko ahlukahlukene ngesikhathi ke iziboshwa evela amajele afugudla ke uku zidlana kimlalo emqhudelweni nofaka phakathi ingoma isichathamiya inkondlo kanye nokunye. Okhuluma namajele kulelo singabakho Nxumalo uveza ukuthi lena ngenye indlela yokuqinisekisa ukuhlunyiswa kwezimilo nokubungaza inyanga yamasiko nobekade kwenzeka ejele lase Westville eThekwini. Yiwo umuzwa obuheleza ejele lase Westville eThekwini lapho bezidlana khona imlala kwiziboshwa ezivela emajele ehlukene agudle uqu esifundazweni ngesikhathi ke kuqhubeka umqhudelano wokuvundulula amakhono ehlukene. Asibheki nje ukuthi umuntu adonse isigwebo kuphela kodwa kulokho sakha lokho esikubiza ngesimilo sibhekelela ukuthi ngabe yimaphi amanye amakhono abantu abakwazi ukuthi bawaveze kanani ukuthi nje impilo yomuntu ikwazi ukuthi ihlale ivuseleke ngaso sonke isikhathi. Abanye ke banamakhono kozikwana ubhutshuzwayo ngaba yi-netball namanye ama-programs akhona makuziwa ku-sport kodwa ke ubuciko nanokusigqaja nje ngobuntu bethu iSouth Africa siyaziwa ukuthi sirish kakhulu makuziwa kulokho. So kubalekile ke ukuthi naso correctional services sikuveze lokho kanti nezinhlelo zethu ziyakusho ukuthi ma ukhanda umuntu ubheka lokhu okungale kuma programs la afumali. Lo mqhudelwano wezitsuku ezimbili ububanjwe nakwezinye izifundazwe ezahlukene. Iziboshwa zithi ke amathuba afuze lawa ayazilekelela ukuchitha isizungu ngendlela elungile futhi ziphinde siguquke. Kuyasiza kakhulu ekuthenini sikwazi ukuzamukela thina indlela esiyiyona ngoba imost yethu njengoba singaphakathi emphakathini akuwona wonke umuntu osasidinga futhi akuwona wonke umuntu okhelelwayo ukuthini ukuthi sisangaphinde sibe abantu aba-right. So ukuza la sihlale nabanye abantu abangaboshiwe njengathi senze izinto basilalele ukuthi sithini bakholelwe kuthini usinikeza ithemba and kuyasiza ukuthi sishintshe and become better people njengoba sifisa ukuthi sibe ngcono nathi. Kuneminyango ke la esikakhulukazi masizophuma uye ngasekhaya kuneminyango efana nabo CMC o parole board zonke lezi zinto kuyakusebenzela lokho uma uboshiwe ngoba kusuka ukuthi ijele uzilikudedele kumele libhale into eyireport ukuthi ibehavior yakho injani ejele so kuyasebenzela kakhulu ngalokho. Ukukhulumela amajele kuleli uphawule ngodaba lwezikhalo zokuthi ke iningi lamacala enziwa ngaphandle asuke ke ehlelwe yiziboshwa ezigcinwe ngaphakathi. Low narrative siyayizwa and siyayisithandeke singabantu ukuthi makunento ngathi bheke eceleni kuye ngoba kuthiwa hayi ngoba nakho kukhona okwavela yonke into besiphoselwa khona kulula ukuthi yonke into ke engasahambi kahle kuthiwa hayi iqala ejele yenzakala ejele ngoba kwaba khona icala elavela. Abanye uthothi ngisho ubufakazi bakhona bukho kodwa nje ngoba khona wathi icala leli laphehlwa ngaphakathi ejele besethiwa yonke into manje iqala ejele. Kunithola ukuthi ubufakazi abukhinga kusiye sithi abantu abalethe ubufakazi mabethi kunento eyenzeka ejele ukuze sikwazi ukuthi siyibheke kodwa ke su correctional services sithi angeke siphazamiseke emsebenzini esiwenzayo akuthi kukhona kunye okutshengisayo ukuthi akumele ngabe kuyenzeka kodwa siphokophelele ekutheni umsebenzi kumele ngabe siyawenza. Kubuntu omkhona mvubu eThekwini. Ake sithi ishelele itorweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Indlunkulu kaZulu ikhuthaza ukuhlolwa kweintombi. Useboshiwe wetekisi ebulala abafundi eMgungundlovu. Kanti kukhuzwa ulaka lomphakathi eBaqolusini. Uhlalo wophiko lwentsha kukhongolose KwaZulu-Natal uNtokozo Mngcobo uthi ke ziningi izinto abazoqhamuka nazo kuNational General Council ANC okulindelwa ukuba ke singathwe ngasekupheleni kwalonyaka.
Ufuze uthi kuphakamisa ke nodaba lokuthi ke kubuye kwezomthetho osisekele kakhulukazi isigaba esikhuluma ngokuvuleleka kwabo kufika emtholampilo yakuleli ngezinye zezinto abazoyidingida. Ekhuluma neziko lezindaba uMhlongo uthi kule NGC abanayo udaba lokuvuleleka kwabo kufika ezintweni zahulumeni wakuleli luseqhulwini. We are also saying ukuthi iconstitution yethu uma uyifunda iyakuvumela ukuthi kufanele wonke umuntu abe la eNingizimu Afrika. But yona into esiyiquestiona kakhulu njenge-UClick kule NGC ukuthi kufanele siyithathe le part ethi South Africa belongs to everyone who lives in it. Siyise for a constitutional review. And okwesibili uma uthi abantu bokufika they must have access to medical health care because the constitution yethu iyasho ukuthi they've got they have a right to emergency medical health care. But in reality, i-constitution ikhuluma ngo-everyone. Iyona ke into esiyishoyo kule NGC ukuthi kufanele sihambe siyoyi-reviewer ukuthi i-constitution yethu kufanele sitshele ukuthi bayithi everyone, ubalo everyone. Uthi kusomqulo odlule babekushicilelile ukuthi bafuna ukuthi umuntu omnyama abe yingxenye kwezokumbiwa phansi kanye nomnotho. Uthi kodwa lokho bayalibona izinga liyaphela. So we're saying ukuthi abantu bakithi fanele bakwazi ukuthi babe ne-access to mines, bakwazi ukuba ne-access not only on mines but in all minerals. So we're saying ukuthi kumele bakwazi ukuba babe part of umnotho. Ilezo zinto esasishayile kwi-NGC elande edlule sizokushicilela futhi lokho ukuthi kubukeka ipace noba izinga lokuthi abantu bakithi basondele kumnotho liselide kakhulu kunokuthi futhi kulunge kubukeke ngazuthi kuthatha isikhathi eside kakhulu futhi ngathi kuhlehla kakhulu. Abantu bakithi baya-retrenchwa baphelelwa imisebenzi. Uma uya ko-Newcastle ArcelorMittal, one of ama-companies still amakhulu as we speak iya-retrencha about 4,000 of abasebenzi. Uma uhamba uye kuyimayini ey'fana noKhuko and others abantu bakithi baya-retrenchwa ziyavalwa mihla namalanga. Umhlongo uthi bayavuma ukuthi bakhona abaholi babo ababethunywa ukuthi bashintshe impilo zabantu ngokunikwa amandla kuhulumeni kodwa behluleka. Ubesenza umzekelo ngoseke waba ngumengameli uJacob Zuma. Asilface iqiniso ukuthi uma ukhongolose kade ethumele umuntu ofana nomongameli ngizolinganisa ngaye nje umongameli uNqamalala uJacob Zuma. We strongly believe ukuthi ezinye izinto ezikhulunywa namhlanje MK kufanele ngabe yena njengomuntu esamthuma wawumongameli wakhongolose isikhathi eside lezi zinto akhuluma ngazo namhlanje kufanele ngabe wakwazi ukuzilungisa. We strongly believe ukuthi akavela ngoba umongameli wezwe waqala waba usekela mongameli wezwe waba uMEC kwaZulu Natal waba uDeputy President weANC waba uPresident weANC. Lo muntu benawo wonke amandla ukuthi angakwazi ukushintsha into eziningi. iNGC iqala ngolwesithathu kulona leli sonto kanti izogoqa namuhla bese kuba nombongazwe eminyaka ngo-81 iANC Youth League yasungula khona eNorthern Cape. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Kuqoqozela abahlali basogwini ukuba bangakushalazeli ukulima nokutshala ikhofu ukuze ke bathuthukise isimo senhlalo yabo emakhaya. Lokhu kushiwo kuNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho nezemvelo kwaZulu Natal Musa Zondi ngenkathi ke sayinda isivumelwano esibizwa nge-Social Compact nabakhiqizi bekhofi abazimele iBeaver Creek. UNgqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezemvelo esifundazweni unethemba lokuthi isivumelwano se-Social Compact sizoba nomthelela omkhulu ekuthuthukiseni umnotho wakwaZulu Natal. Siyosayina isivumelwano okuthiwa i-Social Compact phakathi kwalaba bakwaBeaver Coffee inkampani ezimele behlangene kanye nabomphakathi kanye nabakahulumeni wendawo ukuba babe nesivumelwano sokubambisana ukuze kube nokuthuthukiswa komphakathi nawo ube ingxenye bangabi izisebenzi nje kuphela abantu kodwa abantu bakwazi nabo ukuthi eindaweni eziqintini abanazo bakwazi ukulima. Lokho ke kwenza isimo esihle kakhulu njengoba sikhala kangokuthi la kwaZulu Natal isimo somnotho sehle kakhulu. UNondaba
uthi ngalesivumelwane bafisa kuzuze imphakathi. Okusemqoka kakhulu ke ngalolu hlobo lweproject ukuthi ukulima nokutshala icoffee kubizwa ngokuthi uhlobo lwesitshalo esinenani elikhulu elivama ukwedlula lezi zitshalo thina abantu esivama ukuyitshala ummbila nakho konke lokho esikutshala amadumbe nobhatata nakho konke okunye. Manje sibona ithuba elihle lokuthi umphakathi ube ingxenye yokulinywa kwecoffee utshalwe icoffee bese likwazi ukuba likhule lize likwazi ukuthi libafakele imali. Kanti omele ezokuvakasha oGwini uthi lesivumelwano asigxilanga ekukhiqizeni icoffee kuphela. Okwanamhlanje simi ngecoffee kodwa kulento esithi i-social compact kukhona namanye ama-pillars akhona. Ngokwanamuhla indlela esiyilontsha ngayo iprogram sigxile ecoffee ngoba ilona okuyilona lona elicacisa kahle nelichaza kahle into ye-social compact as part of an inclusive economic growth la khona esondeza khona abahlali ukuthi ababe ingxenye yokuthuthukiswa komnotho wabantu bakithi. Khona manjalo inkosi yesizwe sakwaNzimakwe ithi leli gxathu lize kwenza omkhulu umehluko kule ndawo. Lolu hlelo oluqhamukile njengamanje no-MEC oze walithathela phezulu wafika esizweni sakwaNzimakwe ngalo ehamba ngalo wazozofika nala igama lakhe. Uhlelo oluhle kakhulu ngoba luhle lolwakha abantu ukuthi baphume lapha ebubheni bafunde ukuzenzela babukele okuhle la kufanele ukuthi babukele okuhle khona ngoba kuhle kakhulu lokhu ngoba mangabe kwenziwa noma kuqhutshekwa kwakhiwa kutshalo akuthathi indawo enkulu kakhulu uthatha nje indawana encane kodwa ube sozuza wena okukhulu kunalokho. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Imayini yamalahla ithendele kholo mayini emtubatuba enyakatho kwaZulu Natal ibiyeke ngodonga kwisikole samabanga aphansi umsizo wamaKristu Primary School ngenhloso ukuba ke kuvikeleka abantwana abafundi nempahla yesikole. Le mayini ithi ke lo msebenzi uyinkomba yokuthi bayasenza isiqinisekiso sokuthi ke babuyisele emphakathini abasebenzela ngaphansi kwawo. Imayini intendele mine emtubatuba imbaka ilahle eduzane nesikole umsize Kristu Primary School amalolo athuthe impahla agudla kumgwaqo oseduzane lesi sikole lokho kubeka engcupheni ngokwezempilo abantwana abangabafundi kulesi sikole. Le mayini ithi yakhe ubondala lolu thango ukuze kuvikeleke abantwana emsebenzini oqhubekayo. Ifence le ebeyikhona ye department ilokhu ikhona amazi sesenze ukuthi kuvikeleke kakhulu ngaphandle kokuvikela ingadi zingaphazamiseke ekufundeni kwazo kodwa nokwenza nje ukuthi isikolo sibe secured kakhulu ke manje kunakuqala. Ngicabanga ukuthi kuyibenefit enkulu leyo for isikolo. Ngicabanga ukuthi njengenkampani simele kakhulu ukuthi imfundo ingaphazamiseki. Umnyango wezemfundo emtubatuba kanye notheshanhloko kulesi sikole bathi ukubuyela kwalesi sikole kuzoqinisekisa ukuthi akuphazamiseki ukufunda nokufundisa. Njengomnyango wezemfundo sijabula kakhulu ngomsebenzi uswenzekile usilekeleke kakhulu ikakhulukazi ngoba isikole sethu primary school so uma singabiyeliwe kanti kuhamba nama-truck emayini ingane zethu ayiphephe nohlobo ke lwefence abalifakile lwenza iy'ngane ivikeleke zingakwazi ukubona nangale ziphazamiseka nasekufundeni nasema-truckini ivikeleke. Namhla siyajabula izingane zifundela endaweni ephephile nama-truck ngaphandle adlulayo nabantu abadlulayo manje abazobangane sabalunguza iy'ngane ngoba indawo langasikole isiphephe kakhulu. Ngakho ngibonga kakhulu kwimayini nakuMr Basson ade ngene phathekile langezele project ula akwenzela esikoleni angagcina esikoleni kuphela akwenze nakwezinye indawo. Lo beqashwe kuba kenze lo msebenzi wenkampani yokubiya iWheelline uRaymond Basondat ngesikhathi kuqhubeka komcimbi okubungaza kokuphothula ukubuyela kwalesi sikole uphinde walula isandla ngokunikeza ngomfaniswano kubafundi abadingayo kanye nokomelekisa labo abenza kahle ezifundweni zabo. We were given this project here to fence a school by the mine in Somkele and we successfully completed the project today, and in that day we hosted an event for the school in the
to thank the school, the mine as well, for giving us the project, and of course seeing it completed. And we further extended our appreciation and gratefulness to the students of the school who deserve some upliftment academically and socially. So we've handed out for them some clothing items. We've awarded the excellent achievers in the half year for their excellent achievements, which has been presented in form of trophies and certificates. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube iNkosazana Mthembu kwaSomkhele eMtubatuba. Asiphinde sithi ishelele edolweni nabesilo siyabuya. Asibonge siphinde sinamukele futhi kuyindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Indlunkulu kaZulu ikhuthaza ukuhlolwa kweintombi. Useboshiwe wetekisi ebulala abafundi eMgungundlovu. Kanti kukhuzwa ulaka lomphakathi eBaqolusini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.41 kuyidola laseMelika libe ngu-23.57 kupondo waseBrithani libe ngu-20.42 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$3,644.56 ounce, kuthi intengo engahluziwe ibe ngu-$66.37 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehla abathandi bebhola likanobhutshuzwayo kuleli azokubethe enjoy emidlalweni wamanqamu ye-MTN 8 ezokuba phakathi kwezikaMagebholi Orlando Pirates neStellenbosch FC kusasa ntambama enkundleni eMbombela Stadium eNelspruit. Lo mdlalo wamanqamu wezimnyama neStellies ufaniswa nomaqhubu kwazise ngenkathi ezimnyama igoqisa kwiStellies ngamagoli kamathathu kwelilodwa kowamanqamu nyakenye Moses Mabhide eThekwini. Abalandeli baleli qembu laseStellenbosch bakhala ezimathonsi ngeenqumo zikaNompempe obekade ephethele umdlalo. Kanti ngakolunye kuhlangothi ezimnyama isethubeni qopha kumlando ngokudla ke isicoco se-MTN 8 okwehlandla lesini iminyaka kelandelana ziphakamisile ngonyaka 2022, 2023 no-2024 okungakaze ke kwenzeke kusukela ke wasungulwa lo mqhudelwane womkhumula jezi. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalendeleka. Nina bentulo ebande ngodonga kwela kithi kaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile